Settings. Ngiyabona lapha kusala ikliki. Shoot that traffic ukuthi manje isazobe yabo. Cha ngawari ka. La jump account ayingena phuma. Eka. Simele la ntwana. Yabo masiphuma la. So jumpele emotweni ushaya imoto njengomuntu onikisa umfazi opheka esibhedlela wedwa. Sazwana. Angayidla bhaza lakho. Hello? Ngikhuluma noMrs Mthimunye. Kimi Mthimunye. Oh, low detective Alfred Nkuna. Detective ke hona le botata. Angazi ukuthi ngingakusho kanjani lokho. Bengicela ukuhlangane nami ePulisong Hospital. Umyeni wakho bamdubulile. Okay, uhlukile ke atla ke motsele. Nkosi, ucabanga lento yavelele ubaba uMthimuni ishaye noma esivela kuNkulunkulu noma kwenzakalani? Hayi Nkosi, akukhulunywa kanjalo. Phela mina ngimxolele lo muntu ngidlulisile nasenhlizweni yami. Ngiyathemba noNkulunkulu naye ukudlulisile enhlizweni yakhe. Hayi siyabonga Nkosi. Okay, yeah Nkosi. Sawubona Nhlanhla. Yebo umama njani? Siyaphila. Hayi siyaphila nathi. Nhlanhla fana wami sizwile lokho kwenzekile izolo ebusuku. Mama sonke sisathukile nathi nanyalo. Bathatheni. Oh, Mam Clarice, bathathe yonke imali 11,000. Angathi usikodwa bamdubulelana. Hey, abantu bakhohlakela impela. Kodwa unjani yena ubaba uMthimunye esibhedlela? Mama, ubaba uMthimunye solo nanyalo ku-ICU uculekile ma. Awu, sibonga impilo mntanami. Amaphoyisa ayothola kodwa umkhondo. Khetisi. Cha, amaphoyisa basolela labafana lababili boSparks naDen. Ngabafika itolo bapaka ngegolf elibovu la ngaphandle. Nanamuhla ekseni ngibonile le golf lebovu izula la ngaphandle. Ngikulethela amakheke. Ngiyazi ukuthi ngesikhathi esinzima kanjena kungenzeka ne-appetite ukuthi awunayo. Kodwa kumele udlile uzokwazi ukuba namandla. Uyazi-ke sisi, ngicela nje ukwazi ukuthi njengomama uyinsika yomndeni. Uyile insika yomndeni nje kumele i-foundation yakho ibe kuNkulunkulu. Uthi laphayana ku-Psalms 46:1 ngempela uNkulunkulu akazi ukukushiya, akazi ukukuyekelela. Ngicela ukuthi uqine ube namandla. Ngaso lesi sikhathi esinzima uJehova nawe. You have to maintain your peace within the storm. Ubaba uzolunga, ungakhathazeki. Thembekile uNkulunkulu. Kusepha. Shoto. Fana ngizwile ukuthi kuyenzakaleni ngetime izolo ebusuku fana. Letho ayangazakala ngesikela phela. Ngithemba phakathi kufana ukuphila ntwana. Manje ntwana ukumaola. Usehosi ntwana. Manje wena la tawanga ya. No, buya khona. Ehle kumele ngibuke ukuthi ntwana senze nabo ukuthi thole kunomuntu la endlini.
Akena ntwana. Ngathi ngibona ithama lami lapha esijule. Ntwana ngabona ukuthi no. Iyabhola joni yabo. Ngihlekilele jona. Angazi nje ukuthi ngenzeni. Enhloko yabona nje benokuba stroke jole yathi. Mara manje enhloko iphelile nje ilele lapha empedeni ta. Enhloko ngiyacabanga nje ukuthi nangaphola kungenzakalani nje ngathi. Dangathi kanjalo jo. Uzoba grind time. Ntwana yo awubonanga ntwana ukuthi bekanjani. Dona manje umancoba kazwalanga nje la ngoba bekangakhestel. Mancoba. Ngizwakala. Bayawanda ukuthi ukuphi jo. Ngiyenta. Ngoba ngikulethele umdoko baba. Ngiyabonga sisiphini. Usizwa njani? Hayi sengizizwa ngingcono. Sisinaso saphela. Kodwa ngilambe. Haya idla baba uzoba right. Kunendaba engifuna ukukutshela yona. Izolo bamdubulile baba kaThepang lapha esupermarket. Bathatha nemali engakanani. Engiyithandazelayo nje ukuthi labantu abakwenzele lokho babolele ejele. Yini? Ufuna amanzi? Right. UbaThepang ngisaphila. Hayi ku-ICU lapha esibhedlela usaphila. Sithemba ukuthi uzoba right. Ntekza. Lucky boy. Ufunani nini la? Hayi usibuze imibuzo lapha, usikayi ugwayi lo matches. Yakushesha baba, ungazosikaya attitude nje wena. Sofaka imali la. Mele sickness emasikhathini. Sofaka imali la. Lemsindo la ngaphandle. Kwentekani la ngaphandle? Yibo labafana bebagegeza kwakho. Hawu, hey bafana. Iphi TV yami ngiyafuna mina. I know, ngibona abantu abarong. I want all of you to have a journal. Can you tell me what is a journal? Ma'am, i-journal incwadi obhala kuyo ama-secrets wakho, nemicabango yakho, nokuthi i-life ika-affect kanjani. I want you to write down everything you think about yourselves. We are going to look on self-discovery. If I may ask you a question, do you know who you are? All dogs have their day. Look at you. All vulnerable and helpless. You took away my childhood. For a year. Because my parents wanted to hide the shame of their 15-year-old pregnant daughter. When you raped me, I almost lost my mind. I was miserable. And to think that all these years I rejected my son because of what you did to me. But you know what? I'm stronger.
anyone to set the record straight. I'm tired of living a lie. My husband and my son bayangidinga. So ukuthi ngiqhubekele phambili. Ngizokuxolela. Ngixolela. Sister, yonke into right. Athi kumuntu kokodayo. Asambe siyobona. Uyisavula mama. Amaphoyisa. Amaphoyisa. Is it the home of Mangoba Ndwandwe? Kwenzeni nimfunelani? Answer the question, ma'am. Yebo, ngingumama wakhe mina. Kwenzakaleni? I'm Sergeant Lawrence Ngubane. Please call him, ma'am. Kwenzakaleni Sergeant? Khona imibuzo sifuna ukumbuza yona mama. Hawu, Nkosi yami lo mfana. Akwenze njani bani? Mangoba Ndwandwe. Yo. You're under arrest for attempted murder of Mbiyakem Timu. Hawu, Nkosi yami. Anything you say Hawu, Mangoba. will be held against you in the court of law. You have a right for an attorney. If you cannot afford one, the state will provide one for you. Kwenzakalani la? Uma ngoba uboshelwani vele? Hayi man baphoyisa umtake, umtake umsolo lona. If you don't understand anything, ma'am, come to the police station. Hawu, Nkosi yami. Hawu, Mangoba Nkosi yami bantu. Hawu bantu. Hawu, Nkosi yami. Hawu bantu. Hawu.